Ezihamba phambili indaba namuhla kakucaci ngokukhumbula isilo esikhotheme. Undunankulu Ubhunge Nosomabhizinisi Ogwni kanti kuqwashiswe abesilisa empofane. Nazi indaba ze-1KZNTV nifundele uphilano kaCebekhulu kaMzimba umntwana uyakhuleka nabesilo. Sanibonani. Undunankulu kaZulu inkosi uMangosuthu Buthelezi uthi isilo samabandla wonke uMisuzulu kaZulu lithini kangeka lokothala ubhade kumcimbi okukhumbula isilo esikhotheme okuvela kwindaba zokuthi uzobukusasa esigodlweni kwakhetho umthandwa kwaNongoma enyakatho kwaZulu Natal nohlelwe ngoNdlunkulu besilo esibuzile. Osukwini lakusasa kuzobeke kuhlangana unyaka esilo umdlokombana khothama njengoba webuza ngomhlazi le-12 kuNdasa ngonyaka owedlule. Ushenga uthi bona baya ke esigodlweni kwakhangela amankengane okulapho kukhona khona ke inkosi yesizwe kanti nansi ivideo eqoshwe yabe sithunyelelwa abeindaba. Kuleli sonto mhla 12 kulenyanga kuyisuku ehlanganisa unyaka ingonyama inkosi yamaZulu inkosi uZwelithini kaBhekuzulu akhothama ngalo yobisihlanganisa unyaka oqala indlovukazi uMazungu eyayigade isilo uSiphren Bhekuzulu inyanga izizwe eSolomon uNdunankulu uMazungu uwena indlovukazi manje yangibikela ukuthi abafelokazi besilo bacela baba benomthandazo ngalolu suku. Impela kwathiwa ukwenziwa kumthandazo kwakhetha kodwa kufanele ukuthi ngezizathu ezaziwa izwe lonke njengoba kukhona uqhekeko nje kubuya senkantolo isilo asikwazi ukuba singaya kwakhetha. Ngakho sacacisa ukuthi isilo ngeke siye kwakhetha naseyivumela ngoba khona ngalelo langa waqhamuka omunye umntwana wakhona wakhetha okuthiwa untando yenkosi wakhela wadilika emsakazweni lokuthiwa newsroom esho isilo asiyona inkosi asikabekwa esibiza ngomntwana nje manje ke sathi nathi kusho ngalolu suku siyo yakhona kwakhangela amankengana ngoba kwasekuqaleni kwaba yiphutha ukuthi ekhothameni kwesilo bese isidumbu sesilo sisiwe lapha kwakhethe ngoba leyo nkosi iyengcwatshe emzini wayo ekhandleni layo ikhanda lesilo kwakhangela amankengane okuyona muzi wesilo uZwelithini wakhangela amankengane lo esigodlo isilo sibe sikuyo sathi ke nathi showa khona nomthandazo oyoba khona siyawethamela lapho khona isilo noma kuzwakala ukuthi laba indlunkulu baqhubekile ukuthi bazoqhubeka nowabo nomthandazo bakucelile nendlunkulu uMazungu yathi ayifuni ukubaphazamisa bawuqhubeka khona kwakhetha ngoba bethe bayimisele nabo ukuya esigodlweni kwakhangela amankengane. Ngakho ke ileyo nto enzekayo esibona ukuthi ikhombisa khona ukuthi khona uqhekeko olukhulu endlunkulu ngoba phela thina kufanele siye lapho khona inkosi esiyibekiwe phambi kwethu kwakhangela emzini wesilo esikhothame. Manje ke isilo esikhothame sizoshayisa ama-50 saphatha inkosi yokuqala amakhosi nonke awu-8 akwaZulu kusukela elembeni eyokuqala inkosi ebuse isikhathi eside kangako. Undunankulu wesifundazwe kwaZulu Natal uSihlezi Kalala uthi inhloso enkulu ekubuthaneni nosomabhizinisi besifundazwe ukudingida indlela zokufukula umnotho wesifundazwe nokwakha imboni ezodala amathuba omsebenzi bese ke ikhuphula nomnotho. Undunankulu kukhuzeni usho lokho ekhuluma neziko lezindaba kwingqungquthela yesifundazwe yosomabhizinisi ebibanje lePort Edward Ogwni oliseningizimu nalesifundazwe. Uhulumeni wesifundazwe kwaZulu Natal ubambe ingqungquthela nosomabhizinisi ngenhloso yokuzodingida indlela zokufukula umnotho nokwakha amathuba omsebenzi. We are going to spend 2 days engaging
on various issues that seek to address economic-related matters, which include the issue of economic growth in the province, stability, and a conducive environment for investors, whether also we have enough programs and capacity to implement a project that will see expansion of companies as well as the creation of jobs. Nakuba inkinga enkulu ku-Eskom uhlinzeka ngogesi, Undunankulu uqinisekisile ukuthi zikhona indlela abaqhamuka nazo ekubhekaneni nalenhlekelele. But we have also started a process of exploring the means and ways for our municipalities to generate electricity. So whilst we are waiting for the national government's intervention, and as far as the issues of Eskom, we are also exploring ways whether we can get support to have an alternative energy generation project. Ezindabeni ze-1KZNTV, kube uSgananda Ogwni. Kuqwashiswa abesilisa ngezimo zokuziphatha kwabo kanjalo nokuhlunyezwa abesifazane nezingane ngaphansi kohlelo lomnyango wezempilo kwelikaMthaniya olubizwa ngokuthi ikhosomba lamajida. Lolu luhlelo ke lubuyise kungqongqoshwa lomnyango noMagugu Usimelane ongezinye ke zenhlelo ebeyimisiwe ngenxa yobhubhane iCovid-19. Usimelane uthe ke inhloso yokuqwashisa bona laba besilisa ngezifo engathathelani okubala kuzona kumdlavuza ushukela kanye nezinye eziningi nokubaluleka nje kokuzivikela uma ngabe beya ocansini. Umphakathi waseBrandville ngaphansi kwamasipala iMpofana eMoy River uthe ujabule ngokuthola ithuba lokuthi uhlola isimo sawo sezempilo endaweni eyodwa njengoba umnyango wezempilo kwaZulu-Natal ububahambele uyobanxusa besilisa ukuba bajwayele imitholampilo nokuthi bazivikele uma beya ocansini. Umphakathi wale eMoy River ngiyacabanga ukuthi ujabule ngoba ezempilo zisondele kithini impela qobo. Kufanele sizihluphe thina ke ukuba sifike la uMCO khona sikwazi ukuprotecta zonke izinto okumele sizithole mayelana nempilo zethu. Siyajabula kakhulu. Omunye wesilisa ofike wasoka khona lana uthe ugqugquzele ngumama wakhe ukuze ezogwema ukutheleleka kalula ngezifo. Into engithetheke ngathi sibindi into yodwa ukuthi ngiyacela ngifuna ukuzazi ukuthi ngimiphi. Umama uthe ake ngihambe ngiyosoka khona izifo eziningi njengoba bese singabambeki nje sihamba sigena. Ungqongqoshe noMagugu Usimelane uthe lolu hlelo lwabo ikhosomba lamajida liqondene ngqo nabantu basemalokishini kuphela wathi likhona uhlelo lwezindawo zasemakhaya olubizwa ngokuthi isibaya samadoda. Sifuna ukutargeta amalokishi kakhulukazi because endaweni zasemakhaya sinenye program ecishe ifana nayo le esibiza ngokuthi isibaya samadoda nakhona senza into ecishe ifane but lana emalokishini this program is mostly meant for townships lapho esizokwazi ukuthi abantu besilisa siyazi ukuthi kuyaziwa kunabantu ababloma kulela khona kunamajita abloma kuleya khona and we go there sifike sikhulume nabo asibabiza ukuthi beze kuthini sifike sixoxe nabo and engage so njoba silana ke eMgungundlovu as a district sizohambela onke amanye ama districts but eventually even uMgungundlovu sizohambela namanye ama local municipalities uma sesikwazile ukuthi sikhave ama districts wonke so we will come to every township ekhona in the province. Ezindabeni ze-1KZNTV kubiku Ayanda Dube eMoy River. Isebenza ezenza umsebenzi wokubala abantu phecelezi census ngaphansi kwenkampani Stats SA banqumeka ukungaqhubeki nokusebenza kwabo njengoba bekhala phakathi kokunye ngokungaholi ukusebenza ngaphansi kwezimo ezimzima nezibeka ke impilo yabo engcupheni. Omunye walabo abasebenzi uSizwe Mtshalo uthi bakhathazekile ke futhi bakhathele ukuxhashazwa befuna ke lenkampani banike izimali zabo kwazise kabakaze bahole selokho ke kuqale lolu hlelo. Uhlabangano usho lokhu ngasikhathi ke ekhuluma neziko lezindaba napho bebehambise khona uhlelo lwezikhalazo zabo eMovisini akwa-census eThekwini. Babeke phansi amathuluzi bagxoba itoyitoyi abasebenza benza umsebenzi wokubala abantu obizwa ke nge-census. Laba basebenzi bakhala ngokuxhashazwa abaqashi babo njengoba ke bethi basebenza ngaphansi kwezimo ezinzima naphezulu kwalokho sekuphele cishe izinyanga ezimbili bengaholile. Kola abantu abangakawasayina ama contracts for example
abatshela ukuthi abanye sithe bangabe singena kwi-meeting izolo basitshela indaba ukuthi abasayinanga ngoba bona abazange benze kahle bathiwa bafeyila ke manje yabo so yiko bengawasayina ama-contract and thina we have been working our asses off and bazofika manje lento yokuthini lento yokuthi bangabe njengoba sesisebenzile ke yadlula inyanga yokusebenza le ababestipulated for the first contract siyayithi we're going to work from the 2nd to the 28th and sikholele u264 rands into esibhekene nayo le balekile futhi ilento le corruption esivela manje ukuthi basitshela ngendaba ze sweeping method ukuthi manje kumele sami sosiza abantu abangakaqedi ukusebenza. Lo sweeping method is something that they wrote on bulletin. It was not written on the contract, which means no bangasitshela bathi if you do sweeping method you're going to get paid. That is not true because you did not sign for the payment. As Holland, how can you be binded by a contract for more than 2 months without pay? Lolu hlelo lusingethwe ngabe Statistics South Africa kanti ke sebeliqhube ikhawe intathu kuleli kusukela ngonyaka u1994 njengoba ke balwenza ngonyaka ka1996 baphinda ke balwenza ngo2001 kanye ke nango2011 nokuyilapho ke abasebenzi bakhona begcwala izinkalo bebala ke abantu ngenhloso yokwazi isibalo sabantu abakhona kuleli zeke kulekelele uhulumeni ngolwazi olwahlukahlukene. Bekungukuqala kulonyaka libanjwa nangohlelo lwezobuchwepheshe besimanje manje nokuvumela olwenzayo alwenze ngaphandle kokusizwa abasebenzi bakhona abebebhekisha bakhala nangokuhlunyezwa amalungu omphakathi abasebenzela kuyo. Saqala ukuthena ngoJanuary 18 kuthiwa you cannot go anywhere else when ahlala la ubinded ukuthi uhlale la. Into yakagovernment ikhona into yazo government la wena ozothi bangabe ukhona bangakunika imali for example le training ayikho imali. There are people who abagibela emafieldini bayithatha imali siyalamba la namele sidle basitshela ukuthi pushani at least 15 ngosuku siyafika emzini yabantu basigqosha ngezinje basigqosha ngezibhamu kunamantombazana ahamba ongena emahostel kuthiwa hamba inoma abantu emahostel bazi abantu dangerous kanjani emahostel yabo batshela kwathiwa bazo escortwa SAPS bangawithinta ithini ithi hayi thina siyasina lo nto leyo mina ihambele nodwa hamba lokhuluma nabantu bakalobi laba baniqashile abasafuni manje ukusisiza yabo so manje sinale yonkinga nje manje njengoba usibona sesidinwe kanje. Uhlelo lokubalwa kwabantu bekulindeleke liphothulwe ngasekupheleni kwenyanga uNhlolanja nokungenzekanga ngenxa ke yobuningi babantu abangakabalwa. Abasebenzi bathi ke bafuna okungokwabo kwazise izingxoxo abebenazo nobuholo osukwini lwayizolo kasiphumelelanga. Asifuni kuzalutho. Tomorrow we demanding our full payment because they're supposed to pay us this advance today, but we are saying no to that now because you cannot tell me what you're gonna change dates of payment on the day before. Government to sebenza payment system pastel does not make a mistake. If you press to send payment manje yafika manje. So should we process ngavele even before the payment. So manje sifuna we demand that we get paid our full salaries tomorrow. We don't want an advance now. Sayifuni lo nto leyo. Izosiza kanjani? There are people abondlayo la. Mina ngiyodla ekhaya ugesi ufika uyimalele phezulu. Kodwa abantu abondla abantu abanengane ngamele ziyesikoleni abanye sebethembisa ingane izinto for today. Nawo manje bala bazoyitoyitoya. Ezindabeni 1KZNTV kube kuntombi khona Ubhunge seThekwini. Ake siye etolo siyabuya nezinye indaba. Asibonge siphinde sinamukele sabukela indaba ze1KZNTV. Abafundi besikhungo semfundo ephakeme uKZN eThekwini babambe inkonzo yesikhumbuzo yomunye abafundi obenza kunyaka wokuqala kuyifundo zobuthishela udlule kwemhlabeni kuleli sonto ngemuva kokuminza kwidamu lokubhukuda phecelezi ngolwasemzini swimming pool yendawo ezimele bebesagoba amadlangala kuyona kulandeleka inkinga yongayithola izindlu zokuhlala abafundi. Kule nkonzo abafundi bakhale kakhulu ngokungaphephi kulezi indawo njengoba bethu mangabeke lesi sikhungo singashintshi ukwenza ziningi igameko ezingezinhle ezisazokwenzeka. Badele imvula abafundi besikhungo semfundo ephakeme iUKZN eThekwini baba ingxenye yenkonzo yesikhumbuzo kaSiphesihle Masuku ebebanjwe izolo kusihlwa. Lo mfundi uminze kwenye izindawo eziyimele ehlala abafundi ngasekuqaleni kwesonto ngesikhathi ke iqeqebana labafundi lizama ukuqeda ukushisa ngokubhukuda. Omunye ke wabafundi ababamba iqhaza ukumntakula nongathandanga ke ukudalulwa ngenhloso kuyivikela uthi ke lesi sigameko sibashiye bethuthumela.
Into eyenzekayo ngalolu suku yize sasingekho kodwa safika njengabantu ababizwa ukuthi bezosiza njengabantu abangamasina abadala futhi ababethenjiwe ukuthi bengakhona ukusiza. Sazama ukuphuthuma ngowethemba lokuthi sokwazi ukuthi impilo yakhe siyisindise kodwa kusho ukuthi kwase kulate. Kwenzakalayo ke ozakwethu ababili bangena phakathi bayifuna beyomcinga. Iphuli ngeke size siqamba amanga yayingakhanyi yayimnyama kodwa ozakwethu angifuna uqamba amanga bazama. Omunye wabo lo seduzane bazama ungena yize kwakumnyama phakathi kodwa bangena bamtakula. Ayikho imizamo esingayenzanga ukusindisa impilo kaMasuku. Konke okusemandleni kwethu sakwenza ngendlela ukuthi asikazi sabhekana nesimo esikanjeyana manje sisathukile kodwa esakwenzayo sasenza izinto esasizibona esihlezi siyibonela kude esingaze sacabanga ukuthi ziyofika eduzane kwethu. Kube manje angazi akulaleki yonke imemory zonke izinto ezenzeka ibuya njengoba zinjalo kube ngathi into eyenzeka izolo. Besifisa thina ngabahlala abathinteke kakhulu kulento le ukuthi siyithole icounseling. Kuzokhumuleka ukuthi ithimba lezindaba libike kakhulu ngeyinkinga ezibhekene nabafundi esigungweni zemfundo ephakeme lapha eThekwini kwaziseke emavikini ambalwa edlule abafundi balapha baphoqeleka ukulala emagcekeni alesi sikhungo ngenxa yokwesola izindawo zokuhlala kwabafundi ababalelwa ke emakhulwini amathathu. Njengemenye ke yemizamo yokuzama ukuxazulula le nkinga, isikhungo sivumeleke ukuba abafundi bahlale ezindaweni ezimele. University ayiqinisekisanga ukuthi abafundi baziwa ezindaweni eziphephile emumva kokwenza isinqumo sokuthi abaye kuma private accommodation. Ngani ngoba maningi ama private accommodation angaphephile kangangokuba singaba nazo futhi igameko ezidlula lezi ke siyaqala ke lesi ukuthi senzeke ke sokuthi ke kuminze umfundi ngoba kusho ukuthi alikho security elibekelwe ukuthi liqaphe ukuthi abafundi nabe bhukuda baqashwe kahle yini bazokwazi ukuthi balekelele nase behluleka. So ziningi ezinye igameko uthola ukuthi abafundi besaye endleleni ukuthi baye kuma private accommodation bagcine sebanje inkunzi amaphara besaye endleleni ukuthi baye kuma private accommodation bahambe ebusuku mhlawumbe kade beyofunda. Ziningi igameko esingayidalula eziyayi zibe yinkinga abafundi uma ngabe beya kuma private accommodation angaphephile i-university engaqinisekisanga ukuthi i-right. Kule nkonzo yesikhumbuzo okukhalwe kakhulu ngeyinkinga ezibhekene nabafundi njengokungaphephi uma ke behlezi kulezi indawo noma ke beya bebuya esikhungweni kwaziseke ezinye zithe ukuqhela. Abafundi bathi ke ngaba umqondo omuhle ukuba baqeqeshelwe ukuhlinzeka ngosizo oluphuthumayo ukuze ke bezokwazi ukulekelela ozakwabo uma ke kuba nesigameko esifuze lesi besalindeke abezimo eziphuthumayo njengoba ke bethi bakholelwa ukuthi babengayisindisa impilo kaMasuku. University izame ngayo yonke indlela ukuthi ivule ipace emares. Asifuna ukuthi kube compulsory for students ukuthi bahlale kuma private accommodation. Sifuna ukuthi kube optional. Kusho ukuthi kuye loyo okwazi ukuthi yena cha ngizokwazi ukuthi ngimanage ku private accommodation regardless of any factors ngoba nginawo NSFAS vele, but we want also those who do not have NSFAS bakwazi ukuthi bahlale kuphi kuma resident spaces that the university must make sure that iyawavula. And then for those who are going to remain in my private accommodation, we are saying there must be more safety and security ezostrengthenishwa kuwona noma private accommodation. There must be more accreditation process to take place to check ukuthi ama private accommodation asaku standard yini. There must be inspections to be taken place ngendlela yiyo. Mina bengafisa mhlawumbe isikole zonke izikhungu nje mhlawumbe kodwa noma kulese ngisona mina kube khona ama program njengokuthi mhlawumbe kufundiswe abantu ukubhukuda, kufundiswa abantu nokusetshenziswa ama-tear gas akhona endlini okungenza kodwa mhlawumbe uma kuthiwa kuyasha singaphuma sibale ngenxa ukuthi you are not used ukuthi sifundiswe ukuthi how to use tear gas, how to swim. Ezindabeni ze-1KZNTV kube kuNtombi khona Mvubu eThekwini. Ihlanzana labakhubazekile sebezwakalise kungenami kwabo ngempatha abayithola emahhovisi esikhungo esilekelela ke ngesibonelo sikahulumeni uSASSA. Unokhanya Nzama wasendaweni yaseMzinyathi okhubazeke ngesifo sokuvendleka kwamathambo uthi babhekene nengwadla yodokotela balesisikhungo abangaphumelelisi izicelo zabo zokuvuselela impesheni kanti uthi kokubaxaka kakhulu odokotela baseyibhedlela bayaqinisekisa ukugula kwabo. uNzama uthi lokhu kubaphethe kabi kakhulu kwazise bathembele kuyona le mali yesibonelelo.
Bafuna izimpendulo kwisikhungo esilekelela ngesibonelelo usasa abakhubazekile njengoba bekhala ngodokotela baso lesi sikhungo abafeyilisa izicelo zabo zokuvuselela impesheni. Owesifazane wasendaweni yaseMzinyathi eThekwini oseneminyaka evile 20 ethola isibonelelo sokukhubazeka uthi ke kabasanqondi inqindi nasibhakela njengoba ke odokotela basezibhedlela bebaphasisa kwaziseke kabaqamba amanga ngokukhubazeka kwabo. Odokotela ezibhedlela bethu bayasiphasisa. Sifike la kwasasa kodokotela bakhona bafika basifeyilisa bona. Last week ngomsomluko bekusolothi ngiyobonana nodokotela wakasasa la ngisuka ngakhona. Okokuqala into ayenzile dadewethu ungenzele into engayazi. Ngithe ngiqala ngingena kuyena wangibuka wahleka wathi we Jesu. Ngangazi ukuthi uchaza ukuthini. Ngangena ngahlala phansi ngathi ngiyambingelela wangavuma. Umbuza angibuze wona ubuza ukuthi ngizwane emlenzeni. Ngimtshela ukuthi hayi imlenze yami iyathamba. Le madolweni ngathi kuyahlukana ithambile. Angibuza kwangiqala nini ngithi mina ngo2002. Avesana bhala abhale phansi avesana athi hayi okay ngiyabonga usungahamba. Ngosonto elandela uma sengithi ngomsomlwane la sengithi ngiyahamba ngiya kwasasa sengiyobheka kama results ukuthi wenze njani. Ngiyafika kasasa bathi udokotela uyasiphikisa isicelo sokuthi ngivuselele because bese sicela ukwazi kubaphathi bakhona mhlambe na government wethu ukuthi yini umsebenzi wodokotela bakwasasa because abasihloli baphikisana nodokotela basesibhedlela abasihloli njengoba ngisho ukuthi ngangena wahleka washo into engayizwa wathi we Jesu ungazi ukuthi uchaza ukuthini. Uma ukufeyilisa ngaliphi uphikisana kanjani nodokotela wokuqala okuhlolile yena engakaza kuhlola. Odokotela basasa sisi bayasihlukumeza. Laba ke bathi kabasazi kumele bathatheni bahlanganise nani njengoba ke kwayona imicilo shemgudo kumele bayilandele iyinkinga. Kwazise bakhubazeke ngeindlela ezingafani kanti futhi ke bagcina bengasakwazi nokuqedela eminye yalemigudu kwazise vele incane le mali. Uphilisiwe Maseko uthi ke kuningi okungabaphethe kahle njengabantu abakhubazekile kubalwa phakathi uhlobo lwezindlu abakhelwa lona zemixhaso ukuma ke online abade izitolo nokunye ke okuningi. I-disability yakho fanele ize ithini ukuze kahle uyithole le mali because ikhona abanye aba-mental and mental I'm telling you kasasa they give you a hell of a lot of inkinga awusizakali ungakhala uzuyiginqe phansi ngeke uzusizakala bakutshele kahle uthi hamba uye kwi-scan uhamba uye kwi-scan ubuye ne-scan ubatshengise still ungasizakali uphinde bakunike for unyaka i-grant iphinde makuphela unyaka kulowo nyaka ubukade uyi-patient e-mental i-disability yakho i-mental une-CP uphinde futhi waqala phansi uqale phansi kanti ikona kuphi efanele sikwenze abazoku-understanda nathi sifile happy njengabantu abakhubazekile abaphila nokukhubazeka as if sizoba happy ukuthi okay ngingahamba ngiyo-apply because even ngisho unensimbi kasasa uyithola imali obani kanti la fanele bathola imali bathi mina ngakhona ukuzenzela izinto manje ngase ngiyabuza ukuthi ngoba mina njengoba ngihamba ngeenduku nje ngiyiphekela ngichithela amanzi ngizokwenza kanjani ngoba phela ngeke ngikwazi okusempeleni ngeke ngikwazi ukuchitha amanzi ngeke ngikwazi ukuyiphekela so ngiyamdinga phela umsizi so ngikwazi ukuthola leyo mali ukuze ngikhokhele lo muntu osuke ngisizayo ngoba ukuthi bangichitha. Ithimba lezindaba lixhumanile nabomnyango wakwasasa nalapho ke bedalule ukuthi sebezwile ngodaba ke lokungenami kwamakhasimende abo ngakho sebejube ithimba elizophenya ngalezi ikhalazo ngenhloso ke yokuqhamuka nesisombululo. Sikhipheke ithimba lephathimandla ezakwasasa based regional office laseMaritzburg ukuthi ziye ngomhla ka-14 kuMarch 2022. Siqalise ke senze uphenyo ngoba ke okubalekile ukuthi siqale senze uphenyo sitholele nangokwethu ukuthi ngempela ikhalazo noma ke okushiwa amakhasimende kuyiqiniso na. Mase ke sithatha inyathelo ke based on uphenyo sobe silwenza. Siyacela ke abantu babekezela nje kancane sizobuyela kubona okubalekile ukuthi siqale ngalolu hlelo ke lokuthi ke sisenze uphenyo lwethu sikuthola ukuthi konke abakusho kuyiqiniso na. Sizobazisa ke emveni kokuthi ke kwenziwe le visit ngomhla ka-14 kaMarch 2022. Ezindabeni 1KZNTV kubika uNtomo khona Mvubu eThekwini. Ake sithi shelele ezitolo siyabuya nezinye indaba. Asibonge siphinde sinamukele nisabukele indaba ze1KZNTV.
Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kulele bezu 15.08 cents kuyidola laseMelika bengu 19.74 cents kupondo waseBrithani libe ngu 16.59 cents kueuro yase-Europe intengo yegolide ime $1,985.73 cents ounce kuthi kawelo ngahluziwe ibe ngu $109.33 cents umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Konke sekumi ngomumo ngomjaho wakulonyaka iCapital Marathon ozobe kusuke ehholo ledolobha laseMgungundlovu uphikelele enkundleni zemidlalo umsunduzi Athletic Stadium. Lo mjaho ukwazanga ukuba khona kule minyaka edlule ngenxa yombalelandlini wokhuvethe. Lo mjaho uzobanjwa ngomhla lulunye kunhlaba walonyaka kanti ke iphini kaNgqongqoshe wezempilo kuleli udokotela uSibongiseni Dlomo ozobeke ingxenye lo mjaho uthi ukuvocavoca kusiza umuntu aphile isikhathi eside kanjalo nabenhlangano ezogijima kule sifundazwe nabo umjaho omkhulu weComrades Marathon bayithakasele lezi indaba. Ngijabule kakhulu ukuthi iclub engiyingxenye yayo iphuma KZN izothatha iqhaza ekubeni iyona ezoba ihlele lo mgijimi Capital City Marathon nathi ke sobe siyingxenye yayo inomsebenzi omkhulu ke lento empilweni zethu nje ngoba ithatha isuse konke nokukhuluphala ongadingekile ongase kudale nezifo iyasilekela kakhulu kodwa kakhulu ukuthi ngibona izosiza le race ngoba izovula amathuba amaningi okuthuthukisa umnotho wezwe lakithi ngoba akuzoba nje abagijima seNgundlovu kuphela abazobebela kuzobe khona abagijimi abaphuma ngaphandle kwaZulu Natal nakhona kwaZulu Natal yonke abazofuna indawo zokulala la abazodlalana nehlobo zabo ezokuba ziphume ziyobheka ezinye izinto ezokuyijabulisa nokuthi ke isithuthuke idolobha lethu so ngempela lo mgijimi nalomjaho nalomgijimi naloku konke kuzobe kwenzeka kuzobe kuthuthukisa ezomnotho lezolakithi. Thina njengekwaZulu Natal Athletics esikuthokozelayo ukubona ukuthi imali yemingenelo abayinyusanga. Siyazi ukuthi siphila ngaphansi kwesimo sibucayi esibi kakhulu sika COVID. Siphuma esimeni lapho abantu abaningi belahlekelwe khona imisebenzi. Kuyasithokozisa ukubona ukuthi cha impela imali abayinyusanga bayigcine kuleya mali ababekuyona. Futhi kunalokho ingathi yehlile kancane imali yemingenelo ngoba sizokhumbula ukuthi inkampani esetshenziswa i-race ngokudlule ibiba nemali eyayicharge yokwenza okuthiwa administrative cost elapha ko-R47 ngakho-ke abagijimi leyo mali abasezuyikhokha manje ngakho siyabonga kakhulu kubahleli bomjaho. Sifisele abagqugquzeli balo mjaho i-Capital City Marathon sisho ukuthi thina njenge-Comrades Marathon ukuphumelela komjaho efana nalena kuzosinikeza ithemba elikhulu futhi kusinikeza lento yokuthi sizokwazi ukuthi sithole abagijimi abaningi abasezingeni eliphezulu nabazokwazi ukuthi bagijime i-Comrades. Njenge-Comrades Marathon-ke njengoba sisho siziqhenya kakhulu ukuthi thina sibhekelele abagijimi abazofisa ukuthi bangene kwi-top 10 sibhekelele nabagijimi-ke abazokwazi ukuthi baqede nje kulo 12 hours esuke subekile. Kubalulekile ukuthi sithole abagijimi abazothola isikhathi esihle sokwazi ukuthi sibabeke ethubeni lokuthi bakwazi ukuthi baqale bafake imingenelo yabo ngomhla ka-23 March njengoba siyazi ukuthi umjaho wethu uzobe ngo-28 August 2022. Ake sibheke nasi isimo sezulu. Nina bakamkhumbi igudluka sibona amagumgedlela ziyaguqa bese iphaka namuhla kuze kube ngokuzayo.